isikhathi posiwe asifuna ukuhlasa phansi ngoba isebenzisene yamahonda manje bapheza umuntu aphumeki apha izakuhlangana sihlangazane neminye bekufika abanye ngazi singathi manje akuphumeki nje abakwazi ukungiya manje uthola ikhola ethi kuzikumele bakungiza yena phela special noma khona nabanye ukuthi hayi no libaningi lapho ngizokhokhela lo sibaningi kodwa kumveza ukuthi uma ubizwa nje kuba engabe abazibona kana office isayide sekhaya uphumula amasusuzu wethuthuzela ngoba correct kodwa befanele sikuthandazele connected kufanele bazalwane yabona umuntu wena bakubodwa ayimani uyabona uyabona ngoba uthatha umuntu wena kakhulu kodwa akanawo umoya ukuthi umsize uinvest ngoba konke eshoyisa uthi kungasithethisi isideleni thethisi isihlakaniphi ngoba most isihlakaniphi sizoqhubeka isihlakaniphe kodwa isideleni most isideleni isifuna usibeka ngabiki ngoba sekuthetha kodwa imizibeka sizoqhubeka umuntu abe wise and wiser. So kufanele sibe nayo appetite bazalwane ekukhonzeni lozo mala ngoba uzophethe umuntu umdedele akukhole ngezi ufika uyiphethe attitude esontweni uyiwa ngeattitude ayingengubo ngakhuluma esontweni singena ngeattitude and the attitude singena ngayo phela enyanga siyigovuza ekhaya sikhuluma nje amadavini sithi ngajabulela ubuso ukuthi it is the Sunday namhlanje lesithathu nomphakathi so okwakujabula hawujabuliswa ngemadavini bengasidli ngaJehova because I know la ngiyakhona ukuthi yonke lezokhuluma bezobingaze isenyameni noma ngiyamshaya but ayikho enyameni. That's an attitude which we're supposed to develop. Pastor of God. Hallelujah. We have to develop the attitude of worship. Yeah. Passion done. We worship even in attitudes. Take attitude of worship. Yeah. Am I saying something? So, okay, try this is talk. Ufake stagnation ebandleni ukube lesikhathi sokuba kujeni yabathi kune-satanism yabathi sifocuse ekuthandazana ama-satanist kanti cha abazalwane they don't pray for their attitude when they come to the house of the Lord. Ividiyo abazalwane abanye bakhuluma kabi ngesonto abanye balihlaza isonto baliqapha isonto libe naked ey'nganeni zabo akhohlwe ngesonto akhohlwe ukuthi kona lo mbethile ey'ngane besethi namhlanje usuku olukhulu same people. It's not a time. It's not a time. The love of your church, the love of your local church. You love it. It's hard to love these things. But possible. What will turn this on? Not to turn it down. Time will I am in this level. I am perfect. I am in that time. We did. We not been naked before God. But when we are hapo, uzomfuta bandana so sifundise sijuthanda zamani ngabe. Sijuthanda. Bathande abantu nonkulunkulu abathande. Okay, ngoba na uthandiwe asiphiwe uthanda sana. Learn to love the things which God
loves. Abantwana bami, siyahlobekisana nani. Sebaningi abantu abakhuluma into abayithandayo. Yabona manje lokho sekuphelelwa manje isithunzi. Because abantu abathanda ukutshitshelwa, abathanda ukufundisa. Uyazi ukuba kuya ngami. Amehlo ukuthi kwenza sana. Usoyena. Kade ngikubuza abantu. Bawuhlanganisa kahle. Uzokushumayelayo, emnandi. I love yourself. Because wakho umuhle. Yabona la kama bale asokela athandana leso. Uthandana sokela kuyiphuma. Perfume yeso. Thandana no perfume yosima abantu lapha. Yabona wasongamini zozo benowamnandi. Mosonde. Kona abantu mabesondela kithi. Balizwe iphunga lothando. They must smell love. But they don't feel love. Banuka makwapa. Basmela makwapa. Ngoba basikhuluma ngabagcotshwa bethu structure singena nembeza. Abantu abasondelayo banibeza ikhwapha. Ukuthi umholi wakho kubelu angikhulume nayo ngokuthi ngathi ngenza abaholi ngathi so special. Kodwa uNkulunkulu usakhele isihlahla that needs to be considered. That needs to be considered. Otherwise we're going nowhere. The appreciation I can't go to say appreciate God. So we are moving to the Kuba. What must I first tell us about Timothy? Yeah, first of all, what you want to know about I got a little more. Before you matter, you learn to thank God. Tell us a story again. Put it on. First Timothy chapter 2, come to the Lord with a thanksgiving in your heart. I'll see God and say, what will that way and put this at the Bible says, how much cars? So not to talk about cars away. But anyway, now cutting. Yeah, Papa, cut when was a long time. Put send a good one was a long time. Umthandazo awukusiza ngoba usiza wena. Abantu they quick to go. Babengachekwa kahle nje kufanele ngiyosiphinda abantwana sheshe kakhulu. Wathi sithe njengohamba nje wake wathandaza ngesonto labantu. Njengoba lento ohamba ngale. Noma sawukhuthe kambe futhi awuhamba kodwa usoshiyela abanye nje bakubuke ngesonto lokuhamba. Khosi labantu. Lela, uyastandaza. Sikhubeke sithanda. Masithandaza. Mawuthandaza ngempela. Uvela ubonga uNkulunkulu ubonga into ongayiboni. Ubonga ngaphandle mali. Ubonga ukuthi uNkulunkulu izindlela zakhe. Hallelujah. Zonke zakho. Beka uzuyibuza kuwe. Ahlangene nawe la. Beka ibona ahlangene noNkulunkulu wayo. Thank God. Thank God for the world. Yeah, I'll put the money down. We are sometimes going to put the whole thing in the book. I'm going to put down the candas. Oh, I don't know what I was telling you. I don't know what I was telling you. What is this? Uyabuza umoya wokuthanda selana
sinakile kodwa ngikhathile ngoba ngisinawo kodwa uzongathanda ngiyawathanda ngamazwi akhuluma ukhona ngiyamncoma kini awusuka madoda umzalwane uFilipi ngiyamncoma uFilipi oh wow sonke lo betholwayo ngiyamncoma kini umzalwane kulo Jerome 16 ngiyamncoma phela basalo ngiyamncoma nje kini lo mzalwane thiwa uFilipi uthi udade wethu oyisikhonzi sebandla ngiyamncoma lo mzalwane uFilipi udade wethu sikhonzi sebandla nasebile uthi lo mzalwane ngiyamncoma nje akubeke kusebenzathi ukuze nimamukele njengokufanele abantu ngicela ukuthi ave ngicreate izinto ngobserve so kuyasuka manje la seyongena ebandleni kodwa ngithula abantu abasuka samuel I don't know wherever that are for this church hallelujah that are for this vision that are for this church ngiyayiphinda nani ngizothuka bayaphoxela abesifana angithi lapha with you no for you wena njengoba yours is to help and love so uyosizwa i-assignment iphela mayifikile spirit lakho lengenzeka siyizibe because of love and I'm saying something like that okay ngikho lapho ngithini uthi umzalwane uze nimamukele njengokufanele ukuthi phambili ngiyangena njengokufanele abantu khona indlela ekufanele nimamukele ngayo sister njengokufanele kunendlela kunestandard akubeke kanti athi nimsize growing church nimsize imamukele ngofanele nimsize Romans 16 verse 1 nimsize uyazi ukuthi nimsize kunoma yiphi into ayidingayo ngijabulile ukuthi aba bezomsiza ngoba ezoba uhlupho business woman so ibandla lipapha ngoba kuthi ukhona umuntu nami kube umsizi wami umqobo lo muntu kube umsizi wabaningi angiveze babani nalokhu uyathi ngihlala nomuntu loyedwa empilweni shit abawubo athi uJehova uthi unawo ekhaya nabangisizayo uNkulunkulu efika uyabasebenzisa laba bantu abaseduze lapho singa iproblem ongababoni mhlawumbe ke wena but I'm not there ifuna umuntu avula amehlo umntwana lo shawuda athi kusivula amehlo ukuze ngibone manje imangaliso eyikhona emthethweni wakho bathandika angisezokhuluma asibuyele nje ngayiduzana nokungcweleleni okuhle siyabonga ungcweleleni ungayekile uqhubekele nabaqhawe abafana it's okay uqhubekele ngashibisi abane even the appetite pray for the appetite of love but impala zesaphupha eziphuphile manje ziphuphile zasebatendeni sibona ziyiphuphele nje manje akuthi izinto kufana yiphuphile sefuna ukuthi uma uhlezi la usekhona uhlezi kanjani sefuna ukuhlala kwinkonzo bafowethu kwinkonzo ukujabulisa abazali kwinkonzo ukuthandazela abazali a praying church is a giving church a growing church is a giving church ngengumkhathi uyahlula ukuhleba indoda noma umzali wakho umthandazelayo akulula
Newakulu. Angazi bangezwakala kufa. Newakulu nje. Umuntu ngazela. Le staff room, ngamabathroom. Nasemotini zenu. Abantwana. It's because I'm responsible. Guess what? Umuntu uPaul nami usizile. Uyiseka le nto you reap what you sow. Sikomplena ngayo yonke le komplena, nami sikomplena. Awuphela ukuthi wenzeni ukuze wenze. Isiphi isivuno sifunayo? Ngapha ufuna. Ngoba kumele you will reap. Kunalivangeli yoli. Kodwa kana funa ivuthwe le nto yokuhlala abantu. Wena masenziwa yenziwe 10 times. Isivuno. Isivuno sakho. Wathi ngesilungu umphetho ondlala wena. Uzongena. Uzongena wena. So mawundlala ukhuluma itabaka. Lo netabaka le wake up yonke into esalela ngoba mfuthu uzodala abantu ophela. Uloba. Mawufuna isikhathi ozolala. It's up to you. But I'm looking at the king, you must move to the solution. Unhlale kahle umphetho ozolala lo. If I get the practice. I think I've done that. I want to go by a growing church. Growing Christian of Benedict. Like that. Growing Christian. You learn to love. You learn to love. You learn to love. You learn to love the structure in your local church. You learn to love. Eva shata kabas. Zele kalando yama sekete mezaya. Yamanda na baba shikata basuya. Alifunele kwa. Alifunele kwa. Alifunele kwa. Koda bashande enda basa. Alifunele kwa. Aliko selfish. Aliko selfish. Thomas. Also time when you get Thomas. Ngisho ukuthi ngizange ngivuthe. Kodwa basehlahleka Thomas. Thomas amasekhuluma senletha uthando la. Yabona mina ngiyakhuluma nje. Uma ngithokoza, khona ukuthokoza ngapha. Can we focus? Can we change the way we do things? So we turn to us. Amen. Hallelujah. The number ngiyayithanda le yanto yokuthi indaba noma thiwa ihamba drastically. Noma thiwa ihamba drastically. Sijaja ngo-1 ngo-2%. Njengoba ukuthi shifundiswa ngizeke nami ngiyazi. Nganga ngikukhuluma ngathi kuthwa amanzi. Kuthwa amanzi. Bangene njengamanje kuthwa amanzi. Kanti foundation is we pray for mom. We pray for the structure. We pray for the leaders. We pray for all those whom God called himself. That Jehovah Shalom. That's when we say whom God is decided to put them. We pray. We pray for them. Some of the things that we cannot afford to ignore is to pray.
woman. She's the servant. Not in nature, but spiritual. Who's that? This woman, I've observed them. She loves Jesus Christ. The person like that, learn to receive. Oh no. It's not my time. But I'm going to announce and give all the others to, hey, shut up. No, When God empowers you with love, September wena emhlabeni uthi noma ngekho wahlangana sibanibani uthando lwabo selukwaziyo uNkulunkulu wasiwa nathi selipresenta abathandekayo. Receive this servant. Ngoba uvela somewhere khona ibandla yaphuma kulona yakusho lelo abantu ngokucinga ukuthetha uselapho leli ibandla ngathi manje ukuphathiswa second I think I've done my no. Going church. And God. No. And God. We have time to be according to Corinthians 16. If not one or two. One nigga about 12. Makondana neminigeno. Yeah, but food about it, I've had to do my prayer. Makondana neminigeno. Makondana, a growing church. Makondana neminigeno. A growing church. Makondana. A growing church. Makondana neminigeno. To the growing church.
maqondana nomnikelo ngefanele when we are a growing church kunomaqondana ke nomnikelo maqondana maqondana nomnikelo to a growing church maqondana owenzelwa abantu njengalokhu ngaya baba ebandleni lamaGalati nani yenza njani qokani ngesikhathi yenza ngathi ngabafana bamaphara impetho omkhulumiso yazi omkhulumiso yazi yabazalwana baphuthaza umuntu aphuthaza waza kumelisa wonke aphuthaza umuntu elethi ithemba aphuthaza lokephuthazake lebephuthaza ngithi kulongo ukuthi kephuthaza azabe namakhombisa umuntu ephuthaza kube ngathi abengazi baqondana uqoqwa elia ukuze kubone umaphuthaza lokhu church bantu church of principles here and there through the teachings bawenza apostle ngezele setsasho ukawutshela sokuthi hayibo lesikho asikho uthukisayo yiko uma bathi ngomnikelo besho umnikelo enkozweni nawo phakathi baqondana kunomyalelo la omaqondana nomnikelo maqondana angifunda ngiyafaka speaking yakho ukuthi maqondana ngifuna umthombo maqondana nomnikelo owenzelwa abantu kodwa ngizokwenzelwa even your leaders maqondana uqoqa in time awufiki nasengakuyathuma la ufike ubani enkonzweni kaNkulunkulu kanti uvula umhlolo inothoke phela ukithafela baqondana nomnikelo siyaqoqa yabona manje fanele uqoqile ntangeso qoqile kune-conference qoqile qoqile kunaloko konto eqoqela awukwazi ukuthi awuqoqanga qoqele okunye ukhona nje abantu okuqoqela futhi uma kungethiwa umntshotshiwe manje nesonto luthutshile Be careful. All about that are put in practicing the wrong stuff. Be careful of the Amalekites. Be careful. The Amalekites. Because people make a bit of Amalekites. Right? Amalekites are
Mangibiza amagama ngelanga ngikube ngathi ngokwazi kwabiza ulimi lapho sayizomhlanga uvuka ugebhesi kwaye uthuphi so kunama-affect so ulimi lapho limele likathi lapithize sabalaza procrastination hey asabalaza umuntu angale balifuna umhleka yabo-ke bathobe ngiyindawo ngabe ngiyihlaba bengizokhishwa bengizoduma procrastinate ngena ngisho kamnandi awena ngithole nje ngisho kamnandi buyena ngachaze kulimi uqaphele beka umuntu othise impilo procrastination phakathi nje umuntu bekile nto ethi be careful be cautious be cautious but people who are practicing a wrong thing in the local church. They are told to say practice. Only practice there. The one is to be careful. Nimbe oja. Take it in cup head oja. The ozo is bad. They are cool. Get them down. Get them down. Syllabus cast. Master they don't have the time to cast. They want to move on. They want to go. But they will do. You guys here with good ideas. We pray, we contribute, we move, we get into them. See the Abandon Palativas, no, Senator. But feel I make you feel you can't kind of balance. Put this up there, don't tell me I am my original team over the Palatica. That's what I'm at. I get a step on the line. Step on the house and the just put on the weekend. Step on the street to the weekend. What is that? He can't, and he can't, the cities. School of my kind, school of my kind. School of his blood. School of nothing, a fear that couldn't be posted, but Shabelle and the way to. But the more way about the more we get lost, and the cause. Salam. Just about it. And call
Isolate. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.